likaJesu. Hallelujah. Sizoqalisa bazalwane ukufunda eh nje ozongifundela ngiyacela ukuthi avive eh sizoqalisa ukufunda laphana eh Thank you Holy Spirit. Yeah, in the book of Galatians chapter number 2. Unwavering faith. Amen. Ukholo olunganyakaziseki. Ukholo olumile. Hallelujah. Faith bazalwane is a substance of things we hoped for and the evidence of things that are not seen. Hallelujah. Ifaith bangcwele impilo kaNkuluNkulu la khona ama promises akhe egcwaliseka. Ngikhona bazalwane. Ifaith impilo singasho ukuthi iroom kaNkuluNkulu where eperforma khona ama miracles akhe. Ifaith iwundaweni la uNkulunkulu ebonakaliswa khona. Hallelujah. Makabonga uJesu Kristu. So today bazalwane I want us to look at the word of God and sibone ifaith for what it is. Makabonga uJesu. uNkulunkulu asiphe iunderstanding asiphe sibone ubuyona ifaith ukuthi yini. Hallelujah. Ngoba bazalwane kuyenzeka uma kuke kwashoda ulwazi sirobheke amen bazalwane but siyambonga uNkulunkulu since esibizela ekwazini ngokuphelele ukuthi uyasambulela iqiniso lakhe elikhululayo uyasambulela ukuphelela kweqiniso lakhe ngobuyena Asambulele ngisho thina kuyena ukuthi siwobani. Akabonge uJesu. Lithi I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Cela sifunde kwelesiZulu bangcwele egameni likaJesu. Akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungukukholwa yiNdodana kaNkulunkulu eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. Baba, siyabonga ukufunda kwezwi lakho. Yizwi eliphilisayo, yizwi elingaguquki ngoba livela kuwe. Siyakhuleka-ke Baba ukuthi lingene ezinhliziyweni zethu, lenze umsebenzi wokusifundisa, lisiqondise ngakho konke olangazelela ukuthi sikuzwe namhlanje, ngoKristu Jesu iNkosi yethu. Amen. Amen. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. I have been crucified with Christ. My old self died. The old identity died. Hallelujah. The sinful nature died. Hallelujah. The self driven life died. Hallelujah. The life ruled by ego and flesh died. And the love, the life now, the life I now live. Now faith is, bazalwane. Now faith is. And the life I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God. Ngifike ngafa. Sengiphila impilo entsha. Akuphili mina ke manje. Asibambe naye bazalwane good news yokuthi yini ifaith. Ifaith lapho khona ungasaphili wena. Sekuphila uKristu Jesu kuwe. Kuba nesizathu ke sokuthi uphile ngokukholwa. Ngoba akusaphili wena. I live by the faith of the Son of eyakhe le faith. Uyiyo le faith. Hallelujah. Christ becomes the center. Uma usuqala uhambo lokukholwa. Christ becomes the purpose. Hallelujah. Christ becomes the motivation. Christ becomes the source of life. Uthi uJohn 7 verse 38 okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kugobhoza imifula mase kufika uJesu ukhola umphehli wamanzi okuphila osengenile uyi-reservoir enomphehli phakathi lamanzi haleluya amanzi okuphila uma usungenwe uJesu usungenwe yiyona ifaith igama lakho faithful and true uma usungenwe wuye ungenwe ifaith the unwavering one the, into emile ungenwe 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 omile That's why ngisho ulele phansi wena ngokwakho yena umile inside of you. Umile. Webazalwane. Uyabona ifaith fanele uqale uvume. Uma isekho uma isekhona sekulungile. That's why kuthiwa ayi ngisho ngisho ngangenhlamvu yesinaphu uzothi entabeni quleka usengenile umqubulo wentaba ngikhona nibangcwele mawuke wavuma usengenile usephakathi ufaithful and true usephakathi uma hlephula izinto engahlephuka usephakathi usengenile Ifaith ayifuni uzame, ifuna uvume. Ifaith. Hallelujah. Akuzanywa. Kuyavunywa. Thank you Holy Spirit. uKristu uma esephila kuwe sekuphila ukukholwa lapho. Uthi uthi baba, this is my son in whom I am well pleased. Imzweni. Kuthiwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kwayo. Manje uJesu uyiyi faith. uNkulunkulu upleaswa ifaith. uNkulunkulu uthi Jesu this is my son in whom I am well pleased. Okusho ukuthi mawusuvumile wavuma isivumo sokukholwa usephakathi. Lo uthokozisa ubaba. Usuyindlu yakhe. Usuyindlu yamandla. Usuyikha usuyindawo la khona esene room to perform a miracle. Usu mawusuvumile usumenzela indawo. Uthi uMaria makwenzeke kimi njengokusho kwakho. Uzokhulelwa kanjani ngingazi indoda? Akwenzeke kimi ke njengokusho. Ubusisiwe wakholwayo kuzoba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela enkosini. Ungenwe manje lo okholiwe uvumile. Wavumelana noThixo. Langena izwi. Labunjwa. Lathatha iform. Lathatha ishape. Webazalwane singenwe ophila phakade. Amen. Hallelujah. Now I want us bazalwane to look empilweni yokukholwa iwuyena uJesu. Ufuna namhlanje ke sibuke impilo, sibuke ifaith iwuye. Because la kuJesu kukhona okholwayo. La futhi kuJesu kukhona ogcwalisa isethembiso. La kuJesu kukhona othembekile. So la kuJesu kukhona konke. La kuJesu kukhona okholwayo o-expectile. La kuJesu kukhona yona ipromise. La kuJesu kukhona ofulfilayo futhi ipromise. So impilo yonke yokukholwa ila kuJesu. Hallelujah. Ifaith bazalwane uma ungayibiza ngegama uma uthanda ungathi uJesu Kristu. Faith le. That's why sisho ngesibindi sithi ngeke abantu ngisho bengazama ukuba nezinto zabo abakholelwa kuzo inkolelo akuyona ifaith le sikhuluma ngayo. Because it can only come from God le. And it comes by hearing and hearing is by the word of God. No no ayifani nokunye. I know ayifani hlobo. Ayifani. Le iveza uNkulunkulu kuyena le. Ukuthi ubani? I full expression. uNkulunkulu ukwazi ukuyi expressa la kule faith esikhuluma ngayo. Ngikhona abangcwele. Iyamdedela uNkulunkulu. Imenza dubule le faith. Futhi le faith yenza ukuthi ngalesikhathi ngempela usenkingeni afune ithuba ke lokuba adumiseke. Le faith bazalwane yaqhamuka esithandweni somlilo yaba indoda yesine le faith. Ya. Ngoba kule faith asifi. Noma sifa siyaphila. Kule faith ukuphila kunguKristu. Ukufa kuyinzuzo kule faith. Ukuphila kunguKristu, ukufa inzuzo. Awu amen. So Jesus Christ is faith personified. Bazalwane. Impilo iba umuntu ngoJesu Kristu. Uma ufuna ukubuka ifaith buka uJesu, ifaith le. Uqala no that's why a author and the finisher of it. That's why umqalisi nomphelelisi wayo. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Praise be to God. Jesus is the perfect example of faith. Hallelujah. Yabazana kuyona nje idea nje faith. Faith is a person. Amen. Faith is that person uJesu Kristu uqobo lwakhe. Yabona ngo first Adam bazalwane sawela kwi disobedience. But kuJesu Kristu sihamba kwi perfect trust, sihamba ekumthembeni uNkulunkulu ngokuphelele. Mase sihamba kuJesu. Uthi uJesu usho ngesibindi uthi wabone mina ubona ubaba. Bayabonana. Baya bayabhobokelana konke ubaba yikho ukudedela kuJesu. Uthi angithathi kokwami. Hallelujah. Ifaith le. I full expression. uNkulunkulu uzikhombisa kuyifaith ukuthi ubani. Where humanity doubt, bazalwane, uma kwenzeka siba nama doubt, uJesu yena uyakholwa. UJesu usikhombisa ukuthi yini ukukholwa. Uhamba erelayile kubaba, uhamba edla intandweni kababa, uthi intando kababa iwukudla kwami. Uhamba efuna ubaba, uhamba ebheke kubaba. Uhamba yena nobaba eh, beyinto eyodwa. Usuku nosuku. That is faith. La khona thina we yabona makwenzeka thina where we waver bazalwane. UJesu yena uma firm stand firm la kwi faith. Ngeke uzuyimele uyo mayo kuwe. Ngeke uyimele. That's why masifunda izwi yonke into isikhomba kuJesu ngoba uwulizwi likaNkulunkulu. Glory be to God. Waphila impilo yakhe yonke bazane edependele kubaba. Edependele manje ngamoya ongcwele. Umoya wenkosi, umoya wenkosi uphezu kwami ungigcobile ukuba ngishumayele. Waphila e fully dependent. Edependele kubani bazalwane? Kubaba. That is faith. Hallelujah. Uthi I do nothing of myself. Akukho engikwenza nje. Anginayo uself. Ngibuswa uNkulunkulu. Ngibuswa ubaba. My food is to do the will of whom? Of him who sent me. Glory be to Jesus. In faith bazalwane akukho ukulahleka. Kuyifaith asiduki. KuKristu Jesu sifunyenwe. Sifunyenwe ingunaphakade. Glory to Jesus. Manje yabona uJesu Kristu ke uyi expression of God's own faithfulness. uNkulunkulu mayefuna ukukhombisa ukwethemba kwakhe ukukhombisa ngoJesu. That's why ebizwa ngo faithful and true. In the book of Isambulo chapter number 19 verse 11. Ubizwa ngothembeki ngogcwalisa isithembiso. And i-faithfulness bazalwane iyi-fruit of the spirit. UNkulunkulu uluthando. Lapha ey'thelweni zonke ey'khona ezinye khona i-faithfulness, khona ukuthembeka kukaNkulunkulu kuma-fruit of the spirit. UNkulunkulu uthembeka kithi, kuthina ngaphakathi, athembeke. Esenze sime isithelo sikamoya. Angeke ube nayo uyithola kwenye indawo. NoNkulunkulu bazalwane une-faith ezwini lakhe mayekhuluma uyazi ukuthi ngeke lingakwenzi akushoyo. Akanyakaziseki uNkulunkulu ezwini lakhe. Akanyakaziseki. Uyazi ukuthi mangilithumile lithembekile ukuthi likwenze lokhu engilithuma khona. Alibuyeli kimi lingawenzile umsebenzi. Li faithful, lithembekile, uthembe lona. Obona ngoba walithumela labuya nathi. Si fully represented uma nje sihleli kwesokunene sikaNkulunkulu labuya nathi. Alibuyeli nje emumva lingawenzile umsebenzi. Labuya nathi. Sikuye. Thank you Holy Spirit. UJesu uyiproof ephelele nje yokuthi uNkulunkulu uyayigcina ithembiso ayifeze zigcwaliseke. Lithi izwi lenkosi the just shall live alisho ukuthi should lithi they shall. Uyabona ushould uhambisana nento engathi ufuna ukuba yicommand. Uyabona ushould but ushall ipromise. You shall live by faith. It's a promise. The just shall live by eh, webazalwane uma ngabe sekungasaphili thina sekuphila uKristu kuphila sesiphila kwinyama sesiphila ngokukholwa kukaKristu Jesu indaba ayikho ngathi ungazami ukukholwa wena vumela yena ungene akukhombise ukuthi yini faith vumela ufaithful ungaphakathi kuwe Till Christ be formed in you, the hope of glory. Imfihlakalo yokukholwa ukuzivela ubuyona bayo, miyivumele yona is unleashed inside of you. Idedele a life, a Zoe life of God. Vuma. Akuzanywa kuyavunywa. Akuzanywa kuyavunywa. Hebrews 12 bazalwane verse 2. uJesu sivezela ukuthi uyi-author and the finisher of faith. Ngikhona bazalwane? It begins kuye ekholwa yena. Aphinde ayisustain. Yabona ke manje uyi-author and the finisher. Ufike ayiqale ifaith. Ayisustain. Aphinde ayicomplete. Jesus Christ. Now ke uyabona ke uma ngabe ifaith iqala kuKristu ikhule futhi ngoKristu bese futhi iphinde iphetha ngoKristu uyabona ukuthi ayikho into efanele ikukhathaze. Yabona ifaith lapha kuJesu isuke isiwumuntu isuke isiwumuntu ifaith lapha kuJesu. That's why ke lapha sifunde khona kuGalatians 2 verse verse 20 lithi akusaphili mina. uPaul lesi statement usikhuluma bold. Akusaphili mina, uKristu osephila manje. Therefore ukuphila sengiphila kule nyama sengikuphila ngokukholwa kukaKristu Jesu. I-source of this faith iyona ephila kumina ngaphakathi. So ngiphila lokuphila kule nyama ngokukholwa kukwakhe uKristu Jesu. Udumo lukuye from start to finish. Sihamba sibheke kuye ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Ukuze kungeke kukhathaleke kule ndlela, uye the sustainer of it. Uye the finisher of it. Uye oyiqalile futhi. Glory be to Jesus. Uyistandard sayo, uyistandard sefaith, uyistandard sefaith. Makabonge uJesu. Yabona bazalwane, uJesu konke kwabhalwa kubhalwa ngaye. Ngisho noma ubuka ama heroes of faith, fanele ubone uJesu. Because that's why ifaith ingenalo izolo nenamhlanje nekusasa iwunawo. U-Abraham wakholwa ngethemba, wakholwa ngethemba lasendulo eselavela obala. Bayazana noJesu, eyifaith uJesu. Ngikhona bazalwane? That's why ethi uAbraham even before uAbraham I am. Ngefaith kungena amazulu onke agcwala emntwini ngefaith. Umoya ongcwele uletha ubuNkulunkulu bonke bukaNkulunkulu buphelele kithi ngefaith. Baphelela kuJesu nakithi buyaphelela. Ubuthathu bukaNkulunkulu. Yethu ke bazalwane sizobona inkazimulo. It is because of faith. Uthi uJesu angishongo ukuthi uma ukholwa uzobona inkazimulo. Eh mata, angishongo ukuthi uma ukholwa uzobona inkazimulo. Uma uthi ikhomba kude lento awuyazi ukuthi ngomhla wokuvuka uyovuka ubhuti. Hayi uthi hey angishongo ukuthi uma ukholwa now uzobona inkazimulo now. Ngoba ifaith iwunow. UJesu uma ekhuluma noLazaro uthi Lazarus come forth. Ifaith imcaphuna ekufeni esenuka imletha la uJesu amkhona. Usethi uJesu mthukululeni ke manje ngezifundiso. Mthukululeni ngezifundiso. Usephumile ekufeni. Ifaith same time uyaphuma ekufeni ungene ekuphileni. Waphuma wayengeke bazalwane uLazaro akwazi kuleyanto ayigoqwe ngayo ukuthi agxume azame ukuphuma. Wacashunwa yizwi lefaith. Wacashunwa ulizwi. Wamdonsa waba la ngaphandle wayesethi mthukululeni. So akwanele ukuthi uNkulunkulu akusindise uze la. Fanele uthukululwe. Hallelujah. Fanele uthukululwe ngezifundiso zayo. Idla ezwini faith. Hayi ukuthi kukhula yona ikhulile yona iqedile. Kukhula wena kuyo. Umiliselwa kuyo. Ukhandwa kuyo. Yona iqedile i complete i finish. Lapha kuJesu iqaliwe yaqedwa. Iseed. Manje wena fanele wena ufundiswe njalo uzazi ngokwayo ifaith. Ungazazi ngokwesimo esiphambene. That's why enhlizweni yakho fanele kungabikho i-room of doubt. Fanele inhliziyo yakho i-accommodate ifaith. Injini inhliziyo yakho. Injini eh, haleluya mayike yangenwa ifaith webazalwane. uNkulunkulu uzethembe yena. Uthi uNkulunkulu vuma nje wena thatha thatha istep sokuqala mina ngizongena ngiyigiant ye faith la ku. Ngizokukhombisa mina ukuthi yini ukuphila ngokukholwa. Ngizoba impilo yokukholwa la ku. So ubuvalue befaith bukuKristu Jesu who is the author and the finisher of it. Oyiyona ifaithfulness kaNkulunkulu. Oyiyona ifaith. So amandla ayo akuyena. That's why ke kungasaphili thina sekuphila yena. Ukuphila esesikuphila kule nyama sesikuphila ngokukholwa. Ukuyibuza ukuthi kungani uNkulunkulu athi kuJobe ngeke afe. Kulungile thinta konke. Ngisho ungafika kwi health yakhe ke la khona usuthinta ngisho khona i health yakhe. Ngeke kodwa afe ngoba ukholo alufi. Into engiyithembe kuJobe njoba njoba ngikade nguNkulunkulu ngikhuluma ngangithi wambona kodwa mangabe udlula nje ezweni lase-Uzi wombona ofana noJobe na. Into eyenza uNkulunkulu abe pleased faith. Into ayitrustayo uNkulunkulu ifaith. Ifaith phela bazalwane iyilona ithemba. Selingasekho ithemba. Yona ifaith iqubula ithemba selingekho. Angithi iyathanda ifaith ukukususa ezintweni ozethembayo khona uzothemba lo wokwethenjwa. Oh uNkulunkulu wakho. Uyathanda uNkulunkulu sazane naye. Ngoba ifaith iwumxhumanisi, sixhumene noNkulunkulu la kuyifaith. Is a dimension of God. Indlu kaNkulunkulu ifaith. Yokuthi aperform a miracle on our behalf for udumo lwakhe. Naye uphila ngefaith. Mayekhuluma ngezwi ingoba unefaith. Manje nathi siphila ngokukholwa. Naw ke iyafikisana ke ifethi kule level yakho usho khona Nkosi noma ngingaphela konke mangisele nawe kuphelele. Uyikho konke kukho konke. Ifaith eyenza uJobe wangamthuka uNkulunkulu ifaith le. Ngoba wathi noma eselahlekelwa yikho konke wangalahlekelwa uThixo. UThixo kakalahlekelani. Yithi nje silahleka usiduke. Sibuye sibuye akalahleki. Ula kuyifaith. Ula. Akasoze uThixo wakulahla. Uzifungile wathi I will never leave you nor I will forsake you. Awu amen. Akabonga uJesu. Manje ke yabona uNkulunkulu mangabe evuma ukuthi izinyakaziswe into zakho. Usuke ekholwa lento nayo le ekuthiwa ifaith. Ya uNkulunkulu ukholelwa kule faith, ukholelwa endodaneni yakhe, ukholelwa he is well pleased ngefaith. He is well pleased. Uyazi ukuthi ngisho usubasiwe umlilo. Futhi njengoba abantu bakaNkulunkulu njengoba bengafi nje, ukuphila kuKristu angithi. Ukufa inzuzo angithi. Khona abanye ababebulala abantwana bakaNkulunkulu becabanga ukuthi bayawina ngempela, baze babone ukuthi ayikho into esiyenza la. Every time labantu sibahlaba ngomkhonto bayasmile. Every time sibabulala bayasmile. Bahamba bayobika kulo bathumile ukuthi ayi siyashweba lapha ayikho lento. Thina sithi siyobazwisa ubuhlungu manje abafi labantu khona lapha badlulela khona. Akufiwa la kuyifaith. UStefana nje ibuka indaba yakhe ekhandwa ngamatshe. Uvela ubona amazulu yena avuleka. Akufiwa kuyaphilwa. Yinguna phakade leli. Manje kulungile nje ulahlekelwe izinto. Kodwa ungalahlekelwa yifaith. Usho uJesu engabe ngizoyifica uma sengibuya. Ngiyokufica ukukholwa. Ngiyoyifica mina. UJesu mayethi engabe ngiyofike ngiyithole. Ngoba mangabe buye uzibuyela yena, uzolanda ubuyena. He is faithful and true. That is name. Akanawo amanga, ayikho inkohliso kuye. Akasiye umuntu. Angeke akhulume okunye besenza okunye. Lokho akukhulumayo lokho ayikho. Hallelujah. Manje ke uSimakade mayefuna sikholwe usuyefuna sibambe yena. Haya, ya, ya, ya. Usuyefuna sibambe yena. Sibambe yena. Yebazane ngiyayazi i-taste yokuthi ukungabi nakho ukwesaba yini. Ngikhumbula kahle ngihijackiwe sekufanele ngife sekunqunyiwe. Waqubuka into eshabalalisa ukwesaba. Imiracle akubanga i-escape yami ngiphuma uNkulunkulu elethe lesasivunguvungu esaqhumisa ibhuthi ngaphuma nga-escape. Akubanga yilokho ukuphunyuka kwami. Ukuphunyuka kwami kwabo ukungasabi sekufanele ngife. That was my miracle. Hey abazalwane kwaphela ukusaba. Yo kwaphela ukusaba. Ngathi mina yini le ngizwayo? Hibu ngaze ngakhululeka. Webazalwane uNkulunkulu mayisekhona akukho ukwesaba. Yabona ke ifaith ngayifunda lapho ukuthi ayihlalelani novalo. Uzosaba ukufa usaba inzuzo. Ukufa phela inzuzo ukufa nje kuwe. Ayikho into efanele uyesabe. Saba uNkulunkulu kuphela. Mawusabe uNkulunkulu ayikho into ekumele uyesabe. Ayikho. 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 Awu haleluya. Uzethembe yena lapha kuyifaith. Ungothembekile ulithemba lasendulo eselavela obala. Uthembakele. Awukumkholwe for who he is. Umkholwele ubuyena. Sisize moya ongcwele. Njengoba size kuwe baba sizobambana nokukholwa. Sizobambana noJesu in a form of faith. Uyiyo ifaith. Asisafuni ukuthi kuphile thina manje. Ake kuphile uJesu. Ake kuphile uKristu. Khona sizoba nesizathu sokuthi yini kumele siphile ngokukholwa. Ngikhona nibangcwele. Akabonga uJesu. Nawu ke sengiyavala. Ngifisa abazalwane sibuke sivisite nje impilo kaAbraham ewubaba wokukholwa. Uyabona ke ingakho ngithi udumo lukaNkulunkulu from start to finish ngefaith. Yini le eyenza uAbraham wamukela unyana wakhe ekubeni eyomnikela? Wamamukela kodwa. Uyabona ke manje? Ngoba ifaith iyakwazi ukwamukela. uNkulunkulu uma ekhuluma noAbraham wayengafuni umnikelo, wayefuna iobedience because if faith iya obeya. uNkulunkulu uma ngabe ethi letha umnikelo akafuni wona. Iobedience i better than sacrifice. Ufuna iobedience yomuntu okholwayo. Ngoba kusuke kune dimension asuke efuna ukukhuphulela kuyo. Yabona nje uAbraham une ubaba manje wabakholwayo. Enye dimension le. Ngoba uNkulunkulu wayeyifakile into yokuba uAbraham amkholwe. That's why ngithi ngeke size sinike umuntu udumo ngokukholwa kwabo abama hero. Yonke into ikhomba kuJesu. Babebambene noJesu. Mabebambene nefaith babambene noJesu. Now uThixo uzethembele akusaphili thina bazalwane. Yabona ke namhlanje bazalwane ayike ukuthula leyo ukuthi akusaphili thina. uKristu ophilayo. Now lo phila siphila kule nyama ke sesiphila ngokukholwa kukaKristu Jesu. A source of faith is Christ Jesus, the author and the finisher of it. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Engaze ngawubongela 2026. Sizongena siyenye into. Ngaze ngawubongela. Usithandiwe bazalwane noNkulunkulu. Yabona nje ukukhushelwa kwi dimension yakhe. Yokuba ke kwaziwe abantu abakholwayo. Kubonakala impilo yokukholwa kubo. Kubonakala uJesu kubo. Ngikhona nibangcwele. Khululeka ke. Khululeka. Zonke izinto ezizobe ilethwa kuwe zizoveza yena. Mawusuka ukholwa nje. Bafethu ayikho into emnandi yokuphila impilo engenakwesaba. Usho njengabafana laba bawu4. And bakhumbuleni bafethu labafana ukuthi isystem yaseBabylon yayizama ukuba assimilate to a Babylonian culture. Kwakufanele bengene kwi culture ekungesi culture kaNkuluNkulu. But they were able to stand. Ifaith yabalonda. Ifaith iyagcinana. Ezweni obona kahle ukuthi hayi leli izwe leli ngilahliwe ugwadule lo. Ikugcina ifaith. Ume. Inganyakazi yona. Ngoba kuthenjwe yona ikuwe. Labafethu bama labafethu laba bathi no noma sifa. Akusale kwazeka. Yayisithi ifaith angikwazi ukungabonakali ke. Nina nikholwa ngempela phela sekufanele ngivele. Angithi ifaith inethuba nje nalokufuna ukuthi ivele. Ifuna nje ukuvela. Ifaith. The faithful and true wavela esithandweni somlilo wavela. I want to declare and decree empilweni akavele. Ya akavele man. Akavele. Hallelujah. Akabe pleased uNkulunkulu ngathi. Athi awu bayakholwa. I am pleased. Impela indeed they are my son. Bawunyana wami labantwana. Ngoba siyayeka ukuba yithi la ekukholweni. Uyinhloko siwumzimba. Ngikhona bangcwele. Ifaith isinika lelo leyo nkululeko yokuthi asisethina. That's why that's why lalela usathane that's why ngisho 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 ngathiwa kusakhona izinto ezibuye zikuqhamukele kube sengathi ziyakudida kancane. No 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 no. Awusewena. Akhela ekuthenini awusewena. Usuwuye. Awungikhona bazalwane. Because even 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 izinto zepast zikuthola mangabe uzozikhumbula ngokwenyama. Angithi yabo? Ya, zinayo ke into yokufuna ukukuthola ke lapho. Ngoba usuzazi ngokwenyama. But uma ngabe uzoba ne consciousness ya every day ukuthi nginguKristu mina. Uphila impilo enqobayo. And impilo kaNkuluNkulu inezithelo zonke khona nesokulinda. Yebazani umuntu wefaith akabalisi. Ifaith ifaith iya understand ukuthi kuyasetshenzwa. Ifaith ine understanding. Yebazani phela phela la kuyifaith sithenjelwe into enkulu kakhulu. Ukuthi singavele siphoselwe nje siba ama spoil bread sinikwe nje sinikwe nje sibulawe ngejunk. Sithenjelwe into ezinkulu. Sithenjelwe into ezinkulu. Sengisho la kwimpilo yefaith. Sisazorana ama affairs alomhla the affairs of the universe. Sisazobusa kanye naye. Ufaithful and true. Awu Nkosi uJesu. Hallelujah. Ingunaphakade. Lo mhlaba lo usazosazi ukuthi siwo faithful and true thina. Mabemchaza kwisambulo nje bethi ogibela ihashe bambize ngo faithful and true. Lo mhlaba sisazowubusa kanye naye inguna phakathi. Lo mhlaba usazosazi sisazoke siwubuse nje 1000 years ephethe intonga yensimbi oyinkosi yethu. Hallelujah. Ngoba amandla siwambethe njengaye. Siwuye. Asithina. La kuyifaith siwuye. Akusaphili thina kuphila yena. Phila sisiphila kule nyama sisiphila ngokukholwa kukaKristu Jesu. Haleluya. Sasifile bazalwane. Sasifile. Saphiliswa kulokukholwa. And siphila ukuphila okuphakade. Akabonga uJesu. Haleluya. Sasikude naye ladilika udonga le separation. Siphakathi manje engcwele ngcwele. Siyalithetha udaba naye. Sibhobokelene. We are able to perceive, we are able to receive from above. Kule faith siyamukeliswa. Kule faith siyaphila. Kule faith siyanqoba. Kule faith sazana naye. Kule faith uyayibonakalisa. Hallelujah. Kuzobonakala yena bazalwane. Hallelujah kuzobonakala yena emandleni akhe. Ikhona lento abefuna ukuthi ibonakale kule season. Izobonakala. Amukela ngokubonga. Khona into ebithi ngisathandaza ithi bonga. Bonga. Ngoba ifaith iyabonga. Wobona ngoba ifaith ayiyenzi sense, yenza ifaith. Ayenzi sense, yenza ifaith. Ngalesikhathi uNkulunkulu kwesikhathi unesidingo, athi uNkulunkulu unikela, kuwena ngeke kwenze sense. Hawu nginesidingo nje. Athi uNkulunkulu no nikela ke. Angithi unesidingo, nikela ke. Angithi ukukhombisa ukuthi ubani wena. Yeah. Isidingo isona esidinga wena, not ukuthi wena unesidingo wena. Udingwa isidingo wena. Manje wena fanele isidingo sakho nje usihlelele, hayi ukuthi usifune. Wena owokufuna uNkulunkulu wena. Sihlelele nje isidingo sakho, usihlelele nje, usicreate room ukuthi siyazi isidingo sakho, uhlele, hlele, hlele into zakho, hlele. Ya, uma ufuna imoto hamba uthathe license, hlela nje, hlela, hlela. Yabona hlela, hleleka nje, ulinde into zakho, hleleka, hlele. Ungafuni izinto, hlezi zihlele. Ziposition. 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 Usunikwe yonke into la kwifaith. Yonke into isikhona, isilinde ukuthi wena uhleleke bese uyabanjiswa yona. Ayikho into ongenayo. La kwifaith. Ukhona phela ufaithful. Ukhona phela upromise keeper. Ukhona umfezekisi wesithembiso. Manje unikwe yena ungathini ukunganikwe ezinye izinto kanye naye? You lack no good thing. Amabhongo ningo yama ngaswela lambe wena ngeke ngeke. Angithi noma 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 ungadlila likho ithuna lendlala ngoba udla entandweni kaNkulunkulu. Khona lapho odla khona vele. Kuyasuthisa ukudla kuye. Kunemithombo yamanzi okuphila. Umhlaba udinga ukuphuza. Siyiyo ke leyo mthombo. Kune reservoir usimakade. Hallelujah. Si abazalwane kugobhoza imifula yamanzi okuphila sikholwa njengokusho kombhalo. Hamba ke ukhululekile mntaka baba. Uyophuzisa abantu. Ngoba ukholwa njengokusho kombhalo. Ngikhona bazalwane. Hamba ophuzisa abantu. Uyadingakala ezindaweni konyiwe. Khona indawo ozobizelwa kuzo. Webazalwane, ngifuna ukuvala ngelokuthi nje bazalwane konke kusebenzana kube ngokuhle. Uyazi ukuthi kade ngitshena abanye abafowethu ngithi mina uyabona mangabe ungasebenzi ungasoli lutho. uNkulunkulu udinga isikhathi nawe. Usazokusa lapho uthi uyosebenza manje ufuna ukuthi uye ugcwele, ugcwele yena. Khona izinto oyibona ususebenza usugqilazeka ukuthi Nesikhathi sokuhlala kahle noNkulunkulu sesibuye singishodele ingoba wasisebenzisa ngesikhathi uhleli uhlalisile. Ungasoli lutho. Bazalwane, ungasoli lutho. Jabulela ngisho ama rejection. Bangilahlile wangicosha ba. Ngilahlwe ngisho nalabo bengibathemba engithi abazali bami wangicosha. Wayesi isikhathi uNkulunkulu ukufuna for himself. Manje ungathuki mawubona sengathi ezinye izinto ziyahlehla. Ufunwa uNkulunkulu for himself. Ufaithful uyakufuna. Ufaithful uyakufuna. Vuma. Ungazami vuma. Azi athi athi find full expression in you. Vuma. He wants to express himself. Uyi-powerhouse, uyindlu yakhe, uyindlu yamandla wena. UJesu ufuna ukuqhubeka enze imisebenzi yamandla ngami, ngawe. Uyi-faith ephila kithi. Ungu-faithful and true. In Jesus name. God bless you all bazalwane. God bless you. Oh. Makube kithi njengokusho kwezwi. Ma uNkulunkulu erelease izwi lakhe alibuyeli kuye lingawenzanga umsebenzi. What a night. Ngibethelwe nqamlezweni uKristu akusaphili mina uKristu ophilayo lokhu kuphila okunguKristu ephila kimi ngikuphila ngokukholwa kwakhe lo phila kimi hayi kwami kwakhe isimanga uMongcwele ukuthi namhlanje ukukholwa nguKristu in fact uKristu ukukholwa personified ukukholwa uKristu uwukukholwa kuwumuntu kungeyona nje indaba yokuthi uyakholwa ngenhliziyo kuwumuntu ophila phakathi eyikho ukukholwa asivuseleleke kule yokufa kanye naye kuqala kuphele ngathi ukuze kuqale ngaye uyakuconfessa uPaul uyakusho ngomlomo lithi iBhayibheli masizisho ukuthi sivile noma ngasho masingakasho into ayishoyo ngithi noma ngasho wathi singaphezulu kwabanqobi masingakayisho into ayishoyo kusazoba inkinga isivumo igama lokuvuma lokusho into eshiwoyo isivumo ukusho into kade ishiwo ukwenye into asitshelwa ngento kufuneka sibe nayo sitshelwa ngento esinayo siyembulelwa ukuthi lento esithi sithi siyakholwa yini lokho uKristu ephila phakathi konje kuthiwa inqobo enqobe izwe yini sheshani nonke yini ukukholwa lokhu okusenza sinqobe izwe sizalwe singakalwi ingakho kuthiwa asilwe ukulwa kokukholwa kusho ukuthi asilwe ukulwa kokunqoba asinqobe singakalwi asilwe ukulwa kokukholwa kusho ukuthi asilwe impi esiqediwe singakayiqali asilwe impi esiphethe ivictory singakayi Ingakho uma uzalwa nje unqoba izwe ngokuzalwa hayi ngokulwa. Ifaith inqaba ngoba iqede izinto zingakaqali. I-faith ayirespo ayireact iyaresponda iza nesolution inkinga ingakafiki isimanga la kuthiwa inkinga ifuna wena ngoba uyazi uma ifika kuyo izosolveka anganoma nisekhona inkosi yami ungisimanga nayo inkinga ifuna wena izokwenzani izosolvwa la kuwena uyabona ya makufika oh my god uKristu ifaith personified iphila ithi izandla kanje iphila kuwe lalela okuzela uNkulunkulu wenze nje inqobe enqobizwe yini ya lalela ke emhlabeni nizoba lusizi kodwa ibani ngabanjani kuthiwa thokozani Sothokoza kanjani kukhona usizi Nkosi yami. There is faith. Ngiyangizwa. Kuthiwa emhlabeni zoba njani? Kodwa thokozani. uJesu lo shona. Uthi ngoba sengenze njani? Lento ezofika engathi iza iwusizi sengidilile nayo khohlwane yona uJesu uJesu uthi sengilinqobile izwe zizofika inkinga kodwa zifika sekudilwe nazo sengilinqobile izwe kusho uJesu nizoba lusizi but be of good cheer i've overcome the world i've overcome trials temptations whatever that will come your way say late idluleke impi before ifike kuwena uthi uJesu ngoba sengileze njani izwe sheshani ngoba izwe sengileze njani now ngale kuthiwa lo nqobo ke enqobizwe ukholo lwenu manje usuyabhuhlehla manje ukuthi ubani konje oye wathi unqobizwe oh uJesu ubani manje esithi masizalwa sinqobe ngayizwe ukholo kanti ukholo ngale uJesu ukholo ngapha kumina uJesu ngale luthi uthi uJesu unqobizwe ngala inqobe enqobizwe ukholo hawu kusho ukuthi ke lolu ukholo lo Jesu ukholo personified lo Jesu ukholo luphila ngaphakathi kimi siyabonga moyingcwele siyabonga ashali moyingcwele izandla siyabonga siyabonga yo siyabonga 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 we will say a word njengoMaria sithi makubeke imnjengosho kwezwi as from tonight you are being elevated and you are being ushered into another level of glory impilo ozoyiphila ikwenye level you are being equipped for the next year you are being prepared for the next year akusaphili wena as from today uKristu ophila ibe ofile kanye noKristu khona uzothi uma uphila kuphile yena ngoba ngeke niphile nobabili akube khona ofayo ukuze bekhona ophilayo awu nikhona nonke bazalwane njengoba sizalwa uNkulunkulu sizalwa ngaye uKristu uyimbewu kaNkulunkulu ungulizwi likaNkulunkulu imbewu engenakonakala ingakho sinqoba izwe ngoba sizelwe ngembewu eyathi ngilinqobile izwe sizodumisa sonke sibabaze ubuhle bakhe sithi siyabonga Nkosi ngeke siphinde sifane nabangenathemba ngeke siphinde sitatazeliswe izinto ukwesaba nokukholwa kuhlangana ukwesaba okufunekayo lokho kuza noma ungcwele ukwesaba uJehova kuwumngane okukholwa ngoba noNoah lithi iBhayibheli he was moved with fear and by faith wawakha umkhumbi sibona ifear nefaith la kuNoah haleluya. Sibona ifiye itatazela ithi ngeke ngingalenzi izwi kaNkulunkulu esikhulumile. Haleluya. Ah, Nkosi yami, ifaith ithi ngizokwenza lento engakaze ngiyenze ngaphambili. Hallelujah. It is by grace. It is by faith that it might be by grace. God's ability in me is grace. Glory to Jesus. Moya Ngcwele. Seal it up, Moya Ngcwele. Kungalahleki nelodwa lamazwi. Uma ngathi siyawakhohlwa, sikhumbuze, Moya Ngcwele. Senzise, siphilise lento eshoyo. Siphila impilo yokukholwa. Siphila impilo yokunqoba. Siphila impilo kaKristu ophila ngaphakathi. Siphila impilo, haleluya, yothembekile. Haleluya, siphila impilo eyizoe, the very God kind of life. Egameni kaJesu Christ. That's why we live it by faith. And that faith is Christ in us. Is Christ living in us. Akube lona lowo ethi from today izinto ebezinyakazisa kuzonyakaza zona. Intaba ebezingizesaba kuzonyakaza intaba. Hallelujah. Namhlanje ngizwile ukuthi le faith is Christ, the faithful now. Hallelujah. And Christ is the author, the sustainer, and the finisher of my faith. My faith is his faith. My faith is him. Glory to Jesus. Siyabonga Thixo namandla onke egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. We give you all the praise. We give you all the glory. Hallelujah. Akube lona Lord. Thank you, Lord, for a revival of faith. Thank you, Lord, for this workshop of faith. Thank you, Lord, for this conference. Hallelujah. Your faith unwavering. Glory to Jesus. No doubt. Hallelujah. No double mindedness. No waving like the waves of the sea. We are like Mount Zion that cannot be shaken. Hallelujah. Singabe kingdom that cannot be moved. We singabe kingdom that cannot be moved. Singabe kingdom that cannot be moved. Nothing will move us. Hallelujah. Even though many other afflictions that comes our way. Hallelujah. Our God, our faith deliver us from all these, hallelujah, afflictions, and not a single bone will be broken. Egameni kaJesu Christ waseNazaretha. This is the life that you are beginning to live. This is the revival, hallelujah, of life, which is Christ living in us. And that Christ living in us is faith living in us. We live by faith. We live in that faith. The type of life that we live is faith life in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Sicela uJobe abonke egameni kaJesu Kristu. Let's celebrate victory, which is Christ in us, the overcomer of the whole world. Hallelujah. May the Spirit of God touch you. Lithi izwi lenkosi, uPetro esashumayela behlelwa nguMoya Ngcwele. Lisawa izwi likaNkulunkulu phezu kwempilo yakho, haleluya, alihambisane noMoya Ngcwele. The spirit of the word, the anointing of the word yehlele phezu kwakho, ihamba nomlilo kaJehova. Glory to Jesus. Ingabe ingabezwa izwi kuphela, kodwa lihambe nomoya walo. Glory to Jesus. The word of God is powerful. The word of God will never fail. Uyadala uNkulunkulu. Your coming in here will never be the same as your going out. Hallelujah. Egameni kaJesu Kristu, you can, hallelujah, congratulate yourself and give God all the glory and say, "I will never, I will never, and I will never be the same."